Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ukuhluka kwembono, ukuhluka kokulalela, ukuhluka kokubona izinto. Lana kukhulunywa nge-disrespect. Disrespectful behavior angithi ungahloniphani. Mina ngithe ibekenikeleni ibekayo ukuthi hayi akamhloniphi because of 1 2 3. Ngisama endaweni eyodwa ukuthi laba babili abahloniphani kule TV show mina engiyibukayo. Wangisho njalo. Ulona uyamkhomba. Lona oshotel bomvu. Lona oshotel blue. Lona ohleli lapha ukuthi yena ukude. Ngoba umkhomba ke la kwinkulumo kodwa uyamazi ukuthi umabani oba igama lakhe ubani igama lakhe esidlaliswa ngithi njalo lento. Umkhomba ke ngenkulumo because akekho vele eduze kwakho. That is okay. Angithi ngingala ukuthi nina ekuthatheni kwenama side nibona ukuthi nami ngizokwazi ukwathatha. Mina ngiya-review Nkosi yami. Uwena nolona othi-ke ufuna ukuqualify inhlonipho ngesimo sokuthi-ke abantu bobabili laba abazana eduze. Lona othi wena komunye uyamazi ukuthi umabani igama lakho ubani futhi unkosikazi. Nalona futhi othi lona into efanayo. Umehluko ke wena masubalalela uyaye uthi mawulalele lo uthi lona uthi yena right because ulona uphuma kuyena. Mase usuza lo othi wena uvela ushisele uthi lo akahloniphi. Ayisebenzi ke kanjalo. Ngoba manje uma omunye kwazi ukuthi umabani wenza ukuthi umabani wenza ukuthi athi makhumalo athi mayini uyabo basondezene labantu eduze. Awukho ke umehluko makukhona othi wena nothi lona abahloniphani. Hayi ngangazi ngisho kangaka isimiliyoni. Umehluko kawena ke ukuthi uwena uqondise kumuntu noma ngasiphi isikhathi and wena usebenza kumuntu ombonayo. Ulona ke ukhomba into ekude noma ukhomba umuntu okude. Akujwayelekile ukuthi lona ebeseduze kakhulu. Yabo ulona lokhu. Kodwa ke ulokhu akangeni la because sikhuluma ngomuntu. Unkosikazi ke othi ekhuluma ngomunye engekho refer kuye athi lona. Uyam-undermine naye. Kanti nalona futhi othi wena abantu abafanayo lapha. Akekho ke manje sikwazi ukuthi sithi kodwa yena usho kangcono uwena nolona. Ani manje sizoqhathanisa ngokuthini mhlawumbe sizothi omunye ungcono uma mhlawumbe omunye kwazi ukuthi umakhumalo nomunye athi mayini. Manje ke bobabili abayenzi leyo nto. And leyo ayidingi analyze ngisho nje into ongayifuna ngesizulu. Ngoba lana bayazana bobabili. Uyazi ukuthi umabani, umakhumalo, umashobane, umakheyi, uthobile. If efuna ukumbiza kanjalo. Umayeni, ushibase, umuntuza. Angikhohliwe igama lamayini. Bayakwazi konke lokho. Bakwazi ukudlula thina. U15 years ndawonye noma ngaphezulu. Kodwa manje mabekhuluma ngomunye lo omunye uncamela ukuthi lona nomunye uncamela ukuthi wena. Umehluko wami ke because ngenzeka ukuthi into izwa ngisho nami le. Umehluko mina ngibuka ku TV show. Angikhulumi ngabantu engisondelene nabo eduze kaze ukuthi sengaba nephutha elikhulu makwenzekile ngithi omunye olona because vele abantu engibathatha kwi screen kodwa bona noma beshuthi TV show
bala eduzane komunye, banomnyeni oyedwa, kodwa abahloniphani. Umayeni akamhloniphi uMakhumalo, uMakhumalo akamhloniphi umayeni. Usungayisacazha phansi-ke uma uthanda, because uma ufuna sengathi ngithi, hhayi, umayeni abahloniphani. Abahloniphani. Ulona nowena kubantu ababili abazanayo bayafana nje. Ukufana bayafana kuthando nesithembu. Into ongeke uze ukwazi ukuyenza-ke ukuthatha uthande nesithembu, wenze leya show, i-RSOD, leya show uyenze i-Real Housewives of Durban. Ngeke ize ziyenzeke ngoba uthando nesithembu lushuthwe emzumbe. And izinto ezenzeke kuthando nesithembu ziqhubeka nokukhula komndeni okwesithembu. Ayifani-ke lento. Ngeke ifane nento eyenze u-Auntie Surosuro. Ngeke ifane nento yoNonku Williams, because oNonku leya eyabo iyabadinga ukuthi be-acte kakhulu. Lana yikhaya, umndeni. Isazokuxaka lento engikushoyo ukuthi yini, kodwa sobe siqhubeka. Bengikulona nowena nokungahloniphani. Bye bye.